Lapho uzitshela khona ukuthi sowenze konke empilweni, qaphela ukuthi ubukhuluma nawe self uthini. Qaphela ukuthi izinto ozitshela zona uthini, ngoba akubalulekanga ukuthi abanye abantu ukuthi bathini ngempilo yakho. Umuntu ekumele akhulume empilweni yakho uwe. Amandla okuphila nokufa asolimini. Qaphela izinto ozikhulumayo ngempilo yakho. Qaphela ukuthi uthini empilweni yakho. Let the poor say I'm rich. Let the sick say I'm strong. Izinto ozishoyo kuwe zizokwenzeka ngendlela ozisho ngayo, ngoba usuke ukutake icontrol empilweni yakho kuma self conversation. Qaphela ukuthi uthini.